ukuthi umuntu ozolalela live awulalelisise kahle, angabi nakho ukuthatha ulive bese eyawujuja awenze owakhe. Bengicela nje ukuthi onekhono lokulalela alalele kahle yonke into engizoyisho, ngoba abengayimisela ukuthi kube negama lomuntu bawuthiwa abantu abazongena vele, which is uMiyeza nobhuti omdala uMax. So bengicela kanjalo. Engicela ukusho kuqala, bengicela ukuzobonga. Kuke kwaba khona into fundraising ebiyenziwa, so ngifuna ukuzobonga wonke umuntu mhlambe othathe wenza izinto ngendlela yakhe yokuba nothando lokuthi angasupporta like supportwa khona, noma like thiwa enze into ekuthiwa iyenziwe. So bafethu kuke kwaba khona into la yokuthi kufane bakithi. Engifuna ukucacisa bafethu ukuthi yonke lento le ukuthi kube khona mhlambe imali ehlanganiswayo, akekho umuntu oke wangena ku-inbox womuntu wayicela wathi mina sibanibani ngisacela ungicelela abantu bangihlanganisela imali ukuthi angikaze ngize ngingene ku-inbox womuntu, angikaze ngize ngenze live and angikaze ngize ngenze content ngoba ngithi mhlambe ngithagetile abantu ukuthi bahambe bangifakele imali. Ngaqala i-content nginganakho ukuthi kunento engibhekile kubantu, kwahamba kwase kuba khona into ekanjalo ke. So mangathiwa ngichaza istory ngoba kunento esiyenzeka manje la, ngihamba ngathola sekungazi uzikhona ama-video angigiyelayo, kwaphinda kwaze uphuma nepost ukuthi mina ngihambe nemali ama-influencers ngingawakhokhelanga. Okay, so gcina ngakho-ke lokho ngifuna uqala ekutheni ukuthi kuye kwaba nento la yokuthi angihlanganiselwe imali. And leyo nto yafika kanjani na? Okokuqala ngafike ngafonelwa uMgibe. Mangifonela uMgibe wangifonela wangibuza impilo, hayi ngaphila, ngamtshela hayi ngiyaphila bhuti omdala. Wase esho ukuthi hayi kunomuntu engimaziyo lana ucabanga ukwenzela into ekanje, ucabanga ukuthi kube uyena mhlambe oveza uvo lokuthi uhlanganiselwe imali. Manje ngoba ngikufonela mina badecide ukuthi oyedwa wabo angifonele noma ukhona ukuxhumana nami angifonele acele imvume yami. So wathi mayecela imvume yami basho bathi bayicela ngoba kuzobe kusetshenziswa igama lami, so kufanele kube ukuthi ngiyazi ngaleyo nto leyo ezokwenziwa. Okay, ngavuma-ke yaqala yenziwa lento lena. Wayeshilo ukuthi uthunywe uSiya, wakubeka kwacaca ukuthi uthunywe uSiya, ukuthi uSiya ucela ukwenza into ekanje ezobi negama lamphakathi. Kwadlula-ke lapho waqala uSiya wayenza leyo nto leyo, wakhipha okusho ukuthi uSiya wase ethumela uBhuti Max ukuthi akangibize ku-inbox bese eyangichazela kahle ukuthi bacabanga ukwenza into ekanje. Kwenzeka lokho, wakhipha futhi uMax ama-video washo ukuthi iy'nsizwa ziyangidinga ngala kunento edinga ukungenzela yona. Saqala kanjalo-ke ukuxhumana nobani noMax. Yenziwa-ke lento leyo yokuhlanganisa imali. Kwaye kwaba khona ngizothini, kwaye kwaba khona mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi bangazi ukuthi iyiphi i-account ekufanele bayisebenzise, kodwa kwagcina kuphunywa nento yokuthi i-account abangayisebenzisa iyona le yami, ngoba wonke umuntu wayekubeka ngokusobala ukuthi akafuni kuthiwe mhlambe uzenzela yena. Yaphuma i-account yami, aphuma ama-video nangampela futhi abantu baqala bafaka imali ngephuzu lokuthi bathi bona baseka lento ebengiyenza ngaleso sikhathi leso. Yangena-ke imali kwi-account yami, hayi kweyomunye umuntu. Saqala lapho-ke saxhumana noSiya ngawukuthi mhlambe amanye ama-proof of payment bengiwathola ngaye uSiya. Angitshela ukuthi hayi kunomuntu othi usenda imali ngicela uyi-check ukuthi khona yini, ngimphendula hlala ngibuze futhi ukuthi okay ingakanani imali, ngimtshele ngithi kwesikhathi bengimsendela ngisho screenshot ngithi hayi nayo imali ekhona njengamanje, buye ngazi ukuthi bayaphusha, nayo imali ekhona njengamanje, buye ngazi ukuthi imali iyangena. Bese kuba khona futhi
yahamba lento okusho ukuthi uMiyeza ubehlala ekuveza ukuthi kufanele sijabule sonke. Kancane nje masikhuluma ubekuveza lokho ukuthi hayi imali yangena kufanele sijabule sonke ekugcineni. Haw, okay. Nami phela ngithule phela ke. Ngoba mhlambe ngiyacabanga ukuthi nanoma ubani uyazi ukuthi ungiyabonga njengamanje awusasebenze kakhulu. Umuntu mayikhuluma ngokujabula obvious ukhuluma ngemali lo muntu loyo. Haw, hayi okay. Iqhubeke lento. Bese kufika la khona ekutheni iye ngase kuvuthweni ke manje. Yayisiya ngase kuvuthweni ke manje ukuthi ngathi sefana icace le ndaba yemali ukuthi kunemali mhlambe ekufanele ngihambe ngiyikhiphe. Kodwa ebiza ngaleli gama le-appreciation ukuthi ngiya-appreciate ukuthi ukwazile ukungisiza ukuthi abantu bakhone ukungipha imali ngokukuthanda kwabo. Egameni lami nasegameni lento bengiyenza ngaleso sikhathi. Ingene imali. Kuthi ngelinye ilanga nje ngisey'ndaweni zami nami. Afona uSiya, angisazi noma WhatsApp noma wafona yini. Okay, angifonele uSiya ethi Mamzimela ngisacela ungiphushela u2000. 2001 na. U2000 ukuthi wathi kunemeya. Wathi kunemeya angisazi yakubuhluhluwe owe kodwa nje ngathi wathi ihluhluwe ekufanele uyohlangana nayo. Ngingakhuluma lutho. Ngimbuza ukuthi ufakelwa kiphi imali ufakelwa kiphi inamba imali anginikeze inamba afakelwa kuyona imali ngimphushele lo 2000. Wathi yena uzobuya lo 2000 lo engufakayo. Hayi ngufake nami ngingabe nankinga phela kuyalungiswa ngithi hayi kulungiswa into zami. Wathi kumina eyokubhuka iaccommodation ukuthi akwazi ukufihla ikhanda abe busy kahle nezinto zami. Uqala nje womsuka walento 2000. Okay kulungile ke wawenza ku live watshela abantu ukuthi u2000 kwakuwo wa petrol. Ngangaba nankinga futhi ukuthi okay kumina ubethe wokulala but kubantu uthoka petrol. Ngangaba nankinga futhi nalokho ukuthi hayi mhlambe kwashelela ulimo. Ngawusenda 2000 ngusenda ngephuzu lokuthi uthe uyolanda enye imali vele. Athi hayi Mamzimela vele 2000 uyolanda enye imali siyolungisa zona indaba zakho ngathi kunento afuna angazi ukuyenza kodwa ngaphansi kwegama lakho. Ngawusenda 2000 wahamba kanjalo. Yaqhubeka futhi lento le. Yaqhubeka futhi yenzeka indaba yokufaka kwemali. Ahlala ngibuze futhi hayi sekuyimalini Tamara ngimtshele ngimsendele screenshot ukuthi hayi sekuyimali engaka manje imali engaka. Iqhubeke futhi indaba yokuhamba kwemali bayifaka abantu. Manje ke la esifike kwase kuba khona ungazwani khona kahle. Uthe eselokhu eyikhuluma le ndaba le yokuthi kufanele sijabule sonke. Wayikhuluma ngangaba nankinga nayo. Anginankinga nokukhipha imali. La esifike sangazwana khona ukuthi uhambe kuthe mase kuzophela lento lena wase eqala eveza ukuthi kunabantu abangaphansi kwakhe okufanele bathole imali. Haw. Ngambuza ngathi mina kura phela weMiyeza ngoba mina umuntu ebengicommunicate naye uwena kuza kanjani ukuthi uze ukukhiphele mina lokho ukuthi kunabantu abangaphansi kwakho ebebekuphushela umsebenzi. Ngambuza nje kanje ukuthi kuza kanjani ukuthi bese kube ngazothi kunabantu mhlambe bebeqashiwe ukuthi baphushe umsebenzi noma ngabe kuthiwa mhlambe ikhona imali yokukubonga engikunika yona okuchaza ukuthi kufanele ngiyenze ngiphinde kathathu na. Kwaqala lapho kwangazi ukuthi kunokuhilizisana ngoba uhamba wafaka abantu waze wababala. Engicabanga ukuthi mhlambe naye lokhu uyakwazi iqiniso nje lemsulwa. Wathi yena kuno Butumex obemsiza kufana athola ukhadi. Wathi kuno ngicabanga ukuthi ubhuti naye uthe ukukhula ubhaka. Wathi ubhaka wathi he wathi bathatha abantu kulento le. Ngayibuza ukuthi okay mangase kuthiwa ke
ngiyambonga umyeza mhlambe lethe ngimfakela u5k wokumbonga phela njengoba esho because nami ngiyazi vele ngiyabonga usasebenza imali njengamanje kusho sifanele ngithathe lo 5k nguphinde kathathu ngoba phela bathathu manje kufanele ngifike ngithi 5k wakhe ngithi 5k kaMax ngiphinde ngithi 5k kaBhaka futhi hayi ngaphinde futhi ngakuziba lokho Nkosi yami ngoba nina phela kuthiwe appreciation mabesho ukuthi udrink kuthe mayiseqala ngifakela abantu kwayimanga ekhuluma noMax uMax bengivele ngixhumana naye ngoba saqala ukuxhumana ngenkathi kade ethe angivele ku-inbox ngaxhumana noMax ngamtshela ngathi but Max kunento engayizwa kahle engitshelwa uSiya besikhulumile naye ukuthi akuveze ukuthi wonke umuntu kufana ajabule kufanele kube khona into engimbonga ngayo lokho wakuveza kodwa manje ubengakaze angitshela ukuthi entweni engizombonga ngayo kufanele ngiphinde kathathu okay kwaqala kwaba khona ukuhelizisana kodwa ngase ngamtshela kuMax ukuthi into edala ukuthi ngikhulume nawe ingoba wena ngicabanga ukuthi umdala kunoSiya mhlambe ikhona indlela ongayibeka ngayo ngi-understand nami ngiyizwe ngoba akusiza ukuthi abantu babe nalento yokuthi safakela uThamara imali engaka wayenzani kube kukhona imali engafikanga kumina noma engaphelelanga kumina ngaze nje ngasho kanjalo ngaze ngasuggest ukuthi mina kulungile anginankinga nokhathi kodwa ngicabanga ukuthi kufanele senze ulive makukuthi mhlambe sifike ku20,000 kufanele ngifike ngiwenze ulive ngibonge bese ngiyasho ukuthi sihlanganise u20,000 kodwa imali efike kumina u10 wala waphetha ke usiyabonga ngazi noma usiyabonga noma ubani wala waphetha kumyeze yokuthi ngithi mina cha asiyenze nje ngeqiniso ngithi nami ngibonga kubantu ngibonga into engiyaziyo ila iqale khona ukuthi kube ngazi ukuthi ke asisaxhumani kahle ngase ngakhuluma noMax le ndaba le ye voice note ka Bhuti Max iqala lapho ekutheni la afike wayona khona uMax mangibuka ngokucabanga kwami ngithe mangimtshela ukuthi hayi Bhuti Max ngoba vele uSiya kunemali ake wayithatha kumina wathi uzoyibuyisa ngicabanga ukuthi akabuyise yona ke kuqala asiqale khona lapho iqala ibuye kuqala mase ke siqhubeka no drink kwakuthi kuyamangaza kuMax lokho ukuthi hawu kuno 2000 ongakuSiya kodwa futhi wenza kanje so la ngicabanga ukuthi uyilahle khona mina ubhuti omdala uMax ukuthi ethi mayezwa indaba ya 2000 bese ethi mina bengicabanga ukuthi ngizokhipha 2000 wo drink out of imali engaka so njengamanje vele izwakala ngazi ukuthi kwanaye ubekhalela lokho ukuthi mina sengaze ngibonge umuntu ngo2000 out of 50,000 noma out of 100,000 so ingakho seyivela ngazi ukuthi naye ube nepercent lakhe ngathi mangimbuza but Max mawukhuluma ngodrink ukhuluma ngento engakanani wathi ubhuti omdala uMax kuzodepend ukuthi kuhlangene emalini ngathi mina adlali la Max ngicela ungitshele wena ukuthi mawukhuluma ngodrink ukhuluma ngento engakanani kwacaca ukuthi lo mbuzo loyo naye mhlambe uyamgiga lapho nalapho akakwazi ukugagula imali kodwa wasukelwa yimina ngephuzu lokuthi ngangifuna ukunderstanda lento eshiwo uSiya ukuthi kungabe unolwazi layo ukuthi uma kuukuthi ngikhipha udrink ka 5000 ngonikeza uSiya kufanele ngikhiphe 5000 kufanele ngikhiphe 5000 kufanele ngikhiphe 5000 about 3 because mina ngifuna ukuyi-understanda lapho ukuthi okay so kune team ebikhona ngaphansi kwaSiyamiza engavelanga kumina because mina umuntu ebengimazi uyena kuphela kanti yena unabantu abangaphansi kwakhe yadlula futhi lapho ngahamba ngaye ekhaya ngoba vele kuye ekhaya into ebengivele ngiyihlelele vele ukuthi ngoMarch ngiyahamba ngekhaya kunezinto ebefanele ngoyilungisa ngahamba ngaye ekhaya kuthe ngesonto kuthe last week ngabona ivideo kaBhuti omdala wangigigiyela ngangaba nankinga nalokho
mhlawumbe no 4 5 days or 6 angazi. Ngakubuka nalokho ukuthi ngayibuza ukuthi awu engabe sisuka phi lento le. Kodwa ngase ngisheshe ngiyayifica emqondweni ukuthi okay okungenzeka ukuthi izinto azenzekanga ngendlela mhlawumbe bebelindele ukuthi zenzeke ngayo, ingakho esebona ukuthi kufanele ngijikela phambi kwabantu noma sekufanele angigigiyele ngamavidiyo phambi kwabantu. Ngakuthulela futhi lokho benganankinga nakho. Izolo angazi noma izolo noma namhlanje uSiya uyahamba uya kubangani bakhe uyobabhalisa into engekho. Kunepost eke yaphuma lapha eMaputo page noma anginaka ngisho uyinaka kodwa uSiya ejuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi uyena owenze lento la khona abhale khona ukuthi uTamara ngazi ubalekile engawakhokheli lama influencer. Umbuzo wami uthi ke ngibaleka mhlambe ngibaleka nemali kabani uma sekuphuma into ethi ubalekile ngibaleka nemali kabani na? Le mali abantu abayikhiphile bebeyazi yini ukuthi iya kuSiyameza? Lezo zinto lezo bengiyibuza ngingedwa ngoba ezinye izinto mawukuthi ibhekene nami kwesinye isikhathi angikwazi ukukhuluma nomunye umuntu ngisuke ngifuna nje ukuyibuza ngiyiphendule ngaleyo nto leyo. Hawu sekukhona ipost obviously post le ibhalwe uSiya ngoba phela yikho umuntu obetshela ukuthi uzoba neshiya ngaphandle kaSiya. Bangangena oMax bangena abanye abantu kodwa umuntu oweza kumina uSiya, umuntu okuyena yena ebekubuke ngazi ukuthi uphethe lento le uSiya. Nize nibone nami njengamanje sengihluthukelwa inhliziyo ukuthi labantu laba uButi Max noSiya bahlulwa yini ukuthi bakhulume nami ukuthi Ayanda asenze kanje. Why bafuna ukuyibukanisa nabantu bathathe lento bayise kuTikTok? Nami ngumuntu ngahluthukelwa inhliziyo nami ngaposta la ama voice notes ukuthi kucace kahle ukuthi umsindo ongaka asebewenza ngamavidiyo uqhamukaphi. Ngoba kucacile phela ukuthi okay into edala lo msindo le ingoba mina angiyenzanga lento ebebelindele ukuthi ngiyenze ngesikhathi ebebefuna ngiyenze ngaso. Sunday bengisekhaya sakhuza ngamadoda. Sunday bengisekhaya wangifonela uSiya wathi wangibingelela wase esho ukuthi hey ngiyezwa kuthiwa bakubona eBhalitho. Ngabuza ukuthi mina information ebingahamba izifike kuwena lo sibengise eBhalitho bengicashile yini eBhalitho na ngoba phela ngingasekhaya lapho bengisedolobheni ngoba bengiseBhalitho. It's not like bengicashile noma kufanele ngihambe la ngifuna ukuhamba khona. Ngase ke ngimngena kuqala ngalenkulumo yemali ngamtshela ngathi kodwa njalo angikhohliwe ukuthi kuno drink wakho sanga kumina. Ngizokulungisela ngoba ngisekhaya angifuni ukwenza izinto ngixhamazela mase ngicina ngibhayiziseka lapho nalapho. Ngathi mangikhuluma le nto kanti sengikhuluma into mhlambe sengiyilate ukuthi ngimchazele ukuthi no awungilinde ngiqede lokho ebengikuzela ekhaya mase ngiyabuyela kuwena ngoba phela vela ngithi into engajahekile ngithi udrink akuyona into esuka nesikhathi ukuthi cela ungisendele udrink wami kusasa. Hawu ngakulalela nalokho manje ngiyafika hawu kuTikTok sekunamavidiyo enziwe ngami noma enganalo igama lami but kuyagigiyelwa usibanibani uzofotelwa yileli qhasha lakhe luTamara kanjani. Ngayibuza ukuthi ngoba phela uSiya kade ngikhuluma naye Sunday kwenzeka kanjani ukuthi bese kuba khona into esikhona kuTikTok engabe ukhuluma nami noma engabe ulinda mina ngoba udrink phela awuphoqa ngithi. Ngakhuluma ke naye Sunday njengoba kuze kufika la kufike khona ke njengamanje ukuthi njengamanje sekungazi ukuthi kubangwa imali. Into ebangiwe yileyo ukuthi uSiya bese kufuna ukwenza kube yimust ukuthi kunemali engimkweleta yona kwi-account yami. Ayikho imali kaSiyameza. Manginephutha mhlambe angazi kodwa kwi-account yami ayikho imali kaSiyameza. Kwi-account yami ayikho imali kaMax. Engakusho nje lokho. So ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi
phakathi kwabo akekho umuntu engimkweleta imali. Njengoba futhi engekho engike ngamcela ngathi mina ngicela ungenzela lento le. Ngidinga imali yazi ngilambile isizweni, cha lokho angikaze ngize ngikwenze futhi naye ngikathi ngiqala icontent angikaze ngize ngicabanga ukuthi kuyohamba hambe kuze kufike la kube khona imali mhlambe eshawayo kuthiwa hayi sifuna ukujabulisa usibanibani. Kube ukuthanda kwabantu and abantu imali bebeyikhipha ephuzweni lokuthi bazwe kuthiwa iza kumina. Ngangaba nankinga futhi nalokho. Ngawo uSunday ngiyangixolela mina Nkosi yami nafethu angikwazi ukuhlala nje ngithiwa ngiyakhuluma nje ngiserious. Ngawo uSunday wathi kumina usethathe u2000 wawunika uMax ngoba umvala umlomo akathanda ukuthi kube nomuntu ozolokho WhatsAppa emfuna udrink. Mina akaze azangifakela ipressure uMax ngendaba kaDrink, akaze ngabe ngiyamsukela. Nale ndaba yokuthi u2000 emncane ku50k yangena ngoba ngicabanga ukuthi kwakuyinkulumo eyayikhona ngaleso sikhathi, kodwa akaze nje ethi ayanda ngicela imali. Umuntu okubeke ngokusobala ukuthi udinga imali and udinga imali udinga iphesenti ngokwemali engiyitholile uSiya Nkosi yami. Uyena umuntu obekwenza kucace lokho ukuthi yena udinga imali. Wathi ke usethathe u2000 ephaketheni lakhe wawunikeza uMax ngoba ubalekela ukuthi uMax mhlambe alokhu emWhatsAppa elokhu enza zonke lezo zinto emfuna udrink wakhe habi. Okay, ngivume lokho ngithi mina hayi wenze kahle akunankinga. So ngase ngiyayibuza ngingedwa ukuthi okay, uma ukuthi uSiya kuthe sekumele awukhiphe yena udrink wakhipha u2k okusho ukuthi u2000 awukho omncane ngoba naye ephaketheni lakhe ukhiphe u2000 wawunika uMax. Shuthi vele iyona mali right le u2000 for udrink. Uyabona? Yena kahle kahle ngokungitshela ukuthi unikeze uMax u2k wayinika mina iclue yokuthi udinga udrink wamalini. Ngajabula ke nami ukuthi awu sengitholile iclue yokuthi makukhulunywa ngodrink kukhulunywa ngani. Kukhulunywa ngo2k ngoba naye uSiya kuthe sekumele uphume ephaketheni lakho 2k kuthe sekufanele uphume ephaketheni lakho udrink wabona ukuthi kufanele akhiphe 2k. Kungani uma udrink kufanele uphume kumina kufanele kube imali kufanele kudepend ukuthi kushawe malini, kodwa uma uphuma ephaketheni lakhe uyakwazi ukukala ukuthi u2000 kufanele uye kumuntu. Kodwa ke wanganaka ke yena ukuthi unginikeza iclue mina. Ngase ke mina ke ngayigoqa ke ngendlela yami. Ngaze ngatshela uMax ngathi mina hayi phela ke makukuthi udrink u2000 kulungile ayikho inkinga. Ngoba vele ukhona lo ogcine ungabuyanga. Sesingawenza udrink. Sithi hayi udrink wakhe ke lo ngoba vele ikhona leya eyaphuma vele esanga kuyena ebekufanele sithi masigoqa lenkulumo le kuze ngabe umuntu omumbi ubuye ke lo wathi isamba lesiya2k sibuye emeseke sikhuluma ngodrink ngoba mina nginankinga no drink, kodwa kufanele uvele ubala nawo lo drink loyo ukuze abantu bangabe nalento yokuthi uThamara wadla imali akazange azakhiphe ngisho udrink. Uright udrink, kodwa ngibona ngazi ukuthi usuvele usungakuyena ngoba khona lo wa2000 loya okhona vele kuyena uvele ungakuyena lo wa2000 loyana. Uyabona? Ungakuyena vele lokho kufanele sikubeka ubala ukuthi ungakuyena, and after ehambile ayikho ifeedback engayithola ukuthi sihambile saxoxa safika la ngoba bengithi lo 2000 uyolanda enye imali nansi le mali obuye ulanda akubange kusabuya konke lokho kumina. Waphinda wenza ulive wathi 2000 bekuwa petrol. Mina ngo-ayanda bengazi ukuthi 2000 wendawo yokulala.
Angisanankinga nokuthi ubuyeke, sengenzela ukusho ukuthi ngoba uthe yena mayikhipha ulokhuzana, uthe yena mayikhipha u-2000, uthe yena mayikhipha udrink wakhipha u-2000, okusho ukuthi u-2000 imali e-right for udrink, okusho ukuthi angisamkweleti at all ngoba ukhona vele lo 2000 ongakuyena vele ukhona ungakuyena namanje uhleli vele. So mina akukho la engirong khona ngoba udrink kuthe makufana uphume ephaketheni lakhe wabona ukuthi okay ubhuti omdala uMax ufanele u-2000, okusho ukuthi nami ephaketheni lami kufanele kuphume u-2000 uhambe uye kuSiya okadrink. Sengizosho ukuthi ungakuyena vele kuyimanje sikhuluma vele ukuyena u-2000 loyo, okuchaza ukuthi angisakweleti muntu. Angazi noma iqiniso noma amanga yini ukuthi wanikeza uMax u-2000, angazi noma iqiniso noma amanga, kodwa ke ake sithi mhlambe wamnikeza ke ubhuti omdala uMax u-2000, nami sengiyawudedela ke lo 2000 namhlanje ngithi kuSiya udrink wakhe ungakuyena vele ungakuye sikhuluma nje. So sengizochaza lokho ukuthi hayi ngiyawudedela lo 2000 loya, awungabusabuya usudrink kaSiya ngoba vele ukuyena awungabusabuya ukuye vele ukuyena ungasesayidini lakhe awunankinga. Kodwa akekho umuntu obefisa ukuthi kube nezinto ezikhulunywa, and kubantu mina abangisekile, baningi abantu abangisekile, baningi abantu abenze ama-video, kodwa akekho noyedwa oke wajikela ku-inbox wami wathi yena udinga imali. Akekho noyedwa, kubona bonke abantu ebenibazi ukuthi bakhona kuleyo nto leyo, akekho noyedwa. Umuntu engisakhulume naye indaba yemali uSiya noMax. So into injalo bengizochaza nje ukuthi hayi bengenankinga no-drink, kodwa ngoba uSiya unginikezile i-clue yokuthi masikhuluma ngo-drink sikhuluma ngento engakanani, wase ekubeka ngokusobala ukuthi naye lo muntu obemsiza okubhuti uMax umnikezile u-2000, okusho ukuthi naye uSiya akabambe lo ngakuyena u-2000, ngiyamnikeza wona njengo-drink wakhe, awunankinga awuhluphi. Kodwa into edala ukuthi size sifike la ukuthi ubhuti Max noSiya bahlulekile ukuthi bakhulume nami eceleni. Ngabona sengibona ngamavidiyo, hawu ngayibuza yini manje amavidiyo ngoba phela sikhulumile noSiya ukuthi ngisekhaya ngizobuya ngize ngapha eGoli. Yini sengazi ukuthi manje kuyaliwa nami ngize ngicine ngihluthukelwa inhliziyo, ngicine ngiposta ama-voice note ebengenasidingo. Kodwa manje ngoba bona babone kuyindlela e-right yokwenza izinto, nami ngomuntu eyami inhliziyo iyakhona ukudinwa njengoba nabo bekwazi ukuthi badinwe baze benze izinto ngendlela mhlambe engahlelekanga, nami ngomuntu. Ingakho kugcine kwenzeka lento le eyenzakalile. Alikho elinye igama lomuntu elilana ngoba bengithembisile ukuthi akekho futhi umuntu engimisele ngokuthi angene la, noma ngabe yengimaziyo obengisupporta noma ngabe nina ebenimazi obengisupporta, kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi akekho umuntu oke wangijikela ngemuva wazongifuna imali. Akekho. Even ubhuti Max akaze azangifuna imali. Sakhuluma naye ngoba ngizwa ulimi laSiya ukuthi angi-understand ukuthi ulimi laSiya luyapi imali uya ekutheni fana ngibalele ukuthi kunabantu abawu-3 ekufanele ngibanikeze imali. Kodwa ke indaba injalo guys.
Yebo, ngiyaxolisa guys. So indaba injalo guys. Engifuna ukuqinisekisa njengamanje ukuthi uSiya wangitshela ukuthi unikezile uBootmax u2K. Nami sengizosho la public ukuthi u2000 lo ngakuSiya ngiyamupha udrink wakhe. Ngizosho lokho ukuthi ngicabanga ukuthi ivaliwe ivaliwe nje minjalo bafethu. Bengizosho lokho nje kuphela bese ngizobonga-ke futhi kubona bonke abantu abangisupportile, bangipha imali, babona ukuthi mhlawumbe okay makwenziwa lokhu nathi asenzeni. Ngothando-ke lokuthi mhlawumbe igama vele lalithe imali ihlanganisela uThamara, so mhlawumbe nowayengenakho wakhipha okuncane owayenakho wakhipha lokho owayenamandla okukhipha. So sengizoyivala nje, ngifuna ukuzosho ukuthi uSiya unikeza uBootmax u2K, nami ngizomnika uSiya u2K lo ngakuyena vele. Yebo, injalo nje. Udrink vele ungakuyena. Angiboni mhlawumbe ukuthi khona okunye engisakweleta komunye umuntu noma mhlawumbe kufanele ngikwenze ngoba vele ngibone ngayo ukuthi makukhulunywa ngodrink kukhulunywa ngo2K. Nami sengiyamnika-ke lo 2K lo ngakuyena. Nisaleni kahle.